Okay. Maningi somewhere, nina kweli niko kaya. Ai, kaka kule yani, ulimwona kule ya. Laba bangafakile amakhomsenze ethu umphathi wenu. Siqale ngayo kumdisciplina. Nisemasotsheni manini. Ukusotsha lo. Inkosi sifela ukuvakela awuhlukani nalesi sigqoko awusibeki phansi kusho lokho
Wansibeka phansi usunqunu. Imvunulo yemisemthethweni. Manje-ke sibe siqulele sengithi niselekelele kumphathi oniphethe. Uma nivumela nimtshente imphathi uyasonisa. Hambani-ke batakwethu. Yanda efasi. Kawabangcwele. Nkosi yethu simakade simi phambi yikwa phambi kwakho
Ngithunywe ukwethula umcimbi lo esibuthene kuwo lapha ekhaya emzini oyingcwele phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngishiya abanikazi ba umcimbi ngizothula abawuphethe. La sinohulumeni omkhulu ovela la ngomkhulu lethu eWestville. Abaphathi ke bakhona beze nabafowethu laba abagcinwe kuloya muzi njengoba nibabona begqoke ingubo ezihlukile kunezethu. Bazokwethula ke abaphathi ukuthi lapha kuzokwenziwana. Mina ngisebenza ukubethula nje. Siphinde sibe nabafowethu bakwa Absa. Uzothuma ukuqeda laba base Westville baphinde bethule nabo beze nje uNkulunkulu. Inhloso ukuza phambi kwaNkulunkulu. Babu Gwabini. Ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni. Ngisukuma nokubingelela isihlalo esikhulu sasezulwini. Ngibingelele amakhosi. Ngibingelele abafundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, abaphathi nehamente enkulu yasePhakameni. Nginikwe umsebenzi omkhulu ngaphezulu kwamandla ami. Ngiyacela kuNkulunkulu wasePhakameni ukube ngipha amandla ukuba ngikwazi ukubhekana nalomsebenzi omkhulu kangaka. Ngizawucela ukuba ngiphakamise izikhulu zami engihamba nazo ezithunywe yikomkhulu kwi-National Office yethu ukuza emcimbini omkhulu kangaka kumaNazaretha. Bantwana basezulwini ngizawucela ukusukumisa umphathi wami omkhulu nangengibuka. Uzawuphakamisa nje isandla. Umfundisi umthetho uthi ucela nje ukuthi umphathi esukume ezobingelela lana ebonakale. Siyabonga nginomphathi okhona la ingodlongodlo kaMkhulu uMama uButhelezi. Umphathi lo ophethe intsha lapha eWestville eboshiwe uMama uButhelezi. Ngicela ukusukumisa utata osuka le muphikelele koNtabankulu ubaba uBhulabhula osuka eMedium C. Ngicela ukusukumisa umama uNgcobo okuyena ophethe administration yokurecommenda abantu laba bavalelwe uma sekufanele bephumele ngaphandle. Kunomama omuhle ukubadlula bonke ophethe ezokuxhumana okwa communication officer njengoba sila nje uyena ohandlisha imedia umama uZikhale. Uyabona nje intokazi mayisukuma ukuthi khona sekusele nje ukuthi ifake isidwaba. Ebese ngiba nabafowethu ke abakhona la abagade abafowethu nabo ngiyabasukumisa kodwa kunentokazi enhle lapha ya inkosazana engicabanga ukuthi kusafanele ekizobonwa kahle yakwaMsholozi uMama uZuma okwa recreation
Ngiyabonga. Ngomsebenzi omkhulu owakhiwe ngezandla abafowethu okungibona osingabo abagqoke nazi ingubo eziolenje basuke eWestville bathi baba sinalo umsebenzi omkhulu engingawazi nami ukuthi imuphi kodwa ngobe banawo umlomo bazokwazi ukuzikhulumela kodwa inhloso ngqangi yethu njengoba sila kunalomcimbi futhi okade ukhona kaBaba uMadiba la othi wonke umuntu akasukume sebenze nabo ke babe sebethi thina ngoba sikwazanga ukuphuma siyosebenza kulo 67 minutes okububekiwe size enkosini yabekile ngoba thina size kuNkulunkulu ukuzogubha ke nathi lolu suku bekubeligubha abantu abaningi ngesabatha bona bazoligubha nenkosi yamaNazaretha namhlanje. Ngizawucela ukuba la sine talente eliningi. Ngizawucela insizwa ezisuka eWestville ukuba zizosipha umucu imicu emibili ebese sesiqhubeka. Amen. One, two. One, two, one, two. Check this.
Angilalise emadlweni namhlanje. Uyisa umphefumulo wami ekudukeni kwawo. Noma ngabe ngihamba esigodini sesusi sokufa, angikwesaba ukuba yena unami. Intonga yakhe nodondolo lakhe zangithokozisa. Ngobile ikhanda lami, nemi yami yakhe. Kumele kusho nomasa kakhulu. Into zokuphila kwawo. Ngingane nje Kuthi ngifaka. Amen.
You
talente labantwana bethu lethu. uNkulunkulu wasephakameni ukwazile ukubasiza bengene bonile bakwazi ukuthi uma bengena ngaphakathi kunama programs abawenzayo bafike bathi kungcono ukuculela uNkulunkulu ukunokuthi siqome ubugebengu. Luhlukile kuhlelo ngendlela luyangisinda nami. Ngizawucela insizwa zibe isikhombisa lapha ya ngoba size ngothando kushembe. Amen. Kunobuhlobo okwakhiwe iNational Office yomnyango wezamajele nokuhlunyeleliswa kwezimilo emasontweni amathathu uma ngingaphazami edlule. Namhlanje size ukuzosimenta ukuzogxoba ukuthi uNkulunkulu wasephakameni isigxiviza mhla esayina ukuthi ijele lizobuswa ngamaNazaretha. Namhlanje sithi sinempahla esizozininga ibandla kulabo abahlwempu. Amen. Ngicela insizwe eziwu7 ziphikelele einganeni lapha ziyala sibhakethe eziliphele. Yebo. Ngoba uNkulunkulu wasephakameni usinikile ukuthi usuku lwethu lolu. Sukumani insizwa nikhiphe uswidi niyonika nampa abantwana behlezi lapha ya. Uswidi nonika bonke abantwana abahlezi lapha phuthumanike insizwa. Atuyacela ucela basemajele kuba uNkulunkulu abakhumbule babuye sibe kanye nabo enkonzweni. Nazarethe mina ngedwa ngazi abanye sengubone ngamehlo kuhlele kusho ushembe. Angikhona eJudiya sifike iboshwa zona lezi ezayigqoka ingubo enje zize kuThixo wazo lezo boshwa mangikhuphula kahle zaphuma zonke. Wayengeka ukubhombela ayishayisa umoya kuyayibuyisele phakathi egcina kosuku zaphuma zonke.
Ngiyaxolisa ukwanda kusho uMthangande lithi izwi lenkosi lithi izwi lenkosi ucela ubaba labade becula baphinde babuye bayiqale phansi yanto abayenzile akayizwanga kahle.
Mtyazo uyisa umphefumulo wami ngomthwalo wami. Angikwesaba ukuba yena unami. Into ngakhe nodondolo lwakhe zangisosisa. Ubile ekhanda lami ngamafuthi. Indebe yami yathitheka. Impela uhle nomusa lawulandela. Inhloko uphila kwami. Nakuhlangana indingane yobovu. Kuze befakala. Amen.
You raise me up to more than I can be. Nkosi yamakhosi nomhlaba, singabantwana bakho Nkosi yamakhosi, siyona sizoni kuloko bashenzele pha. Siyacela Nkosi yamakhosi usithethelele. Sizawucela ukuqhubeka nohlelo, sizawucela insizwa futhi ngoba kukhona into enhle eyakhiwe yibandla kanye nejele nomnyango wezamajele nokuhlunyeleliswa kwemilo. Ngicela insizwa eziyisikhombisa ebese ngicela amakhosazana. Ngiyacabanga ukhona ubaba uMshumayeli nange ngembona ehlezi ngakuwona uzowamisa nje ulayini azoba ngama-80 ezomungela la phambi kwenkosi yamakhosi phambi kwesihlalo sasezulwini. Azobe sebona wona ukuthi anekwani, angazi yini le azonikwa wona phambi kwesihlalo sasezulwini. Ngicela insizwa lapho Mkhize nize la phambi kwesihlalo sasezulwini nama-senders. Umyalezo omkhulu lo awudlulisile uNkulunkulu. Akuthiwa nginithathe. Hey. Ninenhlanhla yokudla ezulwini madoda. Hey. Niyoyithini le nhlahla madoda? Yokuthi nidle ukudla ezulwini. Hawu. Isibusi sesikhulu lesi. Udla endaweni engcwele. Niyadla. Sinimnandi. Into emnandi yodwa nje. Kulwesine. Niyawazi umyalezo osho uThixo. Namhlanje. Evula indlu. Efaka nje isikelo lapha yana elokhuzeni. Uthe phenduka nje wayesitshela ukuthi le ndlu ivula ngoba efuna ukuthi amaNazaretha ebumbana abayinto eyodwa, wasithi isikhelo sicece. Amen. Wathi ucima yonke uxabana kwethu. Amen. Hamba ke na ufika ukucima uxabene naye. Kuphele. Cimeni. Cimeni leso zinto. Into esimbi lesi. Amen baba. Laba kade kuvulwa indlu kababa bengekho uthi ubaba ahlele. Uthi ubaba lapha uthi ubaba evulile. Uthatha isikele. Uthi uma ukuthi kayinqampuze lalela msindazi. Usethi ake nime ngikhulume sesiyalalela. Uthi ngiyayivula leni. Njoba ngiyivula nje ngifuna ningene khona phakathi nonke imphefumulo yenu. Kuthi laba abanhluphayo nibatshenta bangene lapha kimi bazangithola phakathi. Laba abanhluphayo nibatshene bangene lapha phakathi bazangifica lapha phakathi. Esizawuphuma lapha aqhubeke nokuyohlupha uzawungena phakathi. Amen. Wenahle nje abahlupha kangaka. Bebheka le. Abaxabana. Abahlupha nje abezibiya. Umpana, ngawe manje. Sasekhona. Ikale ngakhathi nothule ngixoxisela nawe. Kodwa mfasile mina uzwana yapha
ngemva kwamakhosazana lokhu esikhombisa namhlanje sizokhombisa uthando amen omunye wabasebenzi sinayina sizokwenza site inspection uthena mfana kaZungu kanti kunjani la ePhakameni uthi uma ngabe ngise Northwest ngifica ingubo emhlophe zithi bonke abantwana bakaNkulunkulu bayathandana uma use Cape Town uthi ufica ingubo emhlophe ithi ngiphe Nkosi indlebe zokulizwa izwi lakho uthi umushona kwamhlaba uyalingana uthi wonke amaNazaretha makabe munye benjengebumba likaSimela nathi ke la enqulwini eWestville sihlabelela okufanayo sithi Nkosi yethu simakade sime phambi kwakho njengoba sime phambi kwesihlalo sasezulwini omama bebesikhombisa ebese uzothi amakhosazane bambulayini sezonikwa amathoyizi awo sizocela amakhosazane eme lapha khona engasondeli Yakov. abakhona kulabo ababoshwe sihamba nabo
abanye babo bebezimeya. Ngizawucela ukudlulisa lokho ngoba sikufihli. Ngizawucela ukusukumisa uElias Mkhize obeyimeya ephethe ngapha ukuba ezosinika isipho esikhuluma lo ubeyimeya ephelele esebenza nomkhandlu weTheku njengoba la sikukhona nomkhandlu weTheku esesiplane nawo umkhandlu weTheku ukuthi ngoSeptember sizawuletha futhi esihlalweni sasezulwini umnikelo wo blanket abawu-1000 ngoSeptember nomkhandlu weTheku nabafowethu laba sizabe siletha blanket abawu-1000. Mphathi wohlelo Babushembe amakhosi endawo izinduna ezikhona zendawo abashumayeli bebandla nabefundisi bebandla lamaNazaretha abazalwane bonke bamaNazaretha ngiyanibingelela egameni lenkosi lasekuphakameni. Nkosi yamakhosi, ngaphambi kokuba ngikhulume lokho ngithunywe kona abafowethu esinabo lapha eWestville, ngithanda ukubethula kuqala engibethulayo uzophakamisa isandla lapha ekhona ukuze inkosi nebandla lazi ukuthi obani laba abeze enkosini. Oqala uyena lo khulumayo ngoElias Mkhize, umphathi wethu asemshilo odabuka endaweni yaseMbumbulu esigodini saseFolweni, obe yikhansela eFolweni, waba yimeya koMazimtoti Siphingo kuyoshaya uMgababa. Okuthe ngeshwa ke waphambuka endleleni ibone eseqokele izingubo. Kodwa ngiyathemba namhlanje ukuthi njengoba ngila phambi kwenu, phambi kwakho Nkosi nebandla lonke lamaNazaretha, inkosi izokwenza amandla ukuthi siphume emajele sibuyele emphakathini. Ngilabafowethu engisebenzisana nabo nami njenganomboshwa engabaqoqa ukuthi asiqoqeni imilo, singaphiki nezimo zasemajele, kodwa thina sibe umehluko, sibe isibonelo emajele, size soba isibonelo mase siphumele ngasemnyango, sibe usizo emphakathini. Sinobaba la uMagwaza okhona kule project yethu, uzophakamisa isandla uMagwaza. Uyisekela lami-ke lo uMagwaza, uyisekela sihlalo. Kube ufowethu uMusa wakaZungu onobhala waleli komiti lethu. Sinomfowethu kuNyembe, usibongiselwa kaNyembe ngebhanti ongekho la, Nkosi yamakhosi, ngenxa yezimo umntwana engakaphenduki, okwenzeka ukuthi angabe abe umuntu ngaleso sikhathi weqenjele. So ngokwepolicy-ke yomthetho kahulumeni, umuntu naloko phakathi akavumelekile ukuthi aphumele ngaphandle. So-ke uye wasala-ke ngaphakathi-ke yena. Sinomfowethu ngoba phela sixuba inhlanga la thina. Sinomfowethu uColin Hughes oqhamuke eWentworth. Lo mfowethu ngiyafisa ukukhuluma ngaye ngoba ungomunye walabafowethu ngalesa sikhathi ababegwetshwe isigwebo sentambo. Kumanje yena thina singazi ukuthi sizophuma nini, kodwa nakazazi ukuthi uyophuma nini. Umfowethu uColin Hughes, phambi isandla Colin Hughes. Sinomfowethu uThemba Molo oyimember yekomiti
sibe nomsikelelo ngubo no Republic Cele sibe nomunye umfowethu omdabu umfowethu Zain Moyden sibe noPhumlani Magwaza Bulelani Makhasi Mandla Ngidi Thanduyise Lokhathi Jabulani Mdletshe Malibongwe Khombe Sandile Zulu Sifiso Mhlanga Sibonelo Gumede Stumbo Nala Lolo Khumalo Desmond lomunye kuPeter Tredo owathi segontshiwe waphumela ngaphandle wafike waphula lento ekuthiwa i-parole break akakwazanga ukuba nathi la kule ndawo Nkosi yamakhosi sibe noMduduzi Khoza okwa recreation lapha ngaphakathi sibe noMartin Mfeka naye okwa recreation ngaphakathi sibe noJoshua Zulu okhona lapha kwa recreation khona futhi kwigroup ekade icula la silo Bheki Msomi lo kade shaya keyboard lapha simbonile sibe noZama obelekelela lapha emculweni sibe noMichael Umyeni Bheki Shute noPhilani Nkosi yamakhosi yibonke laba abafowethu esisebenzisana nabo esize nabo phambi kwakho Nkosi yamakhosi sihambisana ke nabaphathi bethu esebethuliwe la ngaphambili okuyibona Nkosi yamakhosi abasinikezela imvume uma sikhala singabantwana babo singaphansi kwabo ukuthi thina sifune ukungena ezintweni ezenziwa abantu basejele kodwa sifuna ukwenza okuhlukile sabe ke sesicela kubona ngamandla kaNkuluNkulu bakwazi ukusamukela basinikezele indawo yokusebenzela sabe sisakha ikomiti kusigcino saseMedium C esibizwa ngokuthiwa i-Antism Project okuyinto ethathelwe entuthaneni esabuka sahlala phansi sacabanga mawubuka intuthane esikhula sibancane sibuka intuthane lezihamba zigijima singazenzani kanti ziyofuna ukudla bese zikwazi kubeka sakubona leli gama kuyigama elibalekile kuthina ukuthi masingahlali nje ngoba masingathathela nje eBhayibhelini encwadini yeZaga 6 evesini ka6 kuya ku8 iyasitshela ukuthi vilandini buke lentuthaneni intuthana ikhathana isebenza imini nobusuku nathi ke singababoshwa sayizakubuka ukuthi asingawulovisa umqondo wethu kodwa amakhono lawo kade siwasebenzisa eminyango sibulala sirepa sibambe inkunzi kugqekezwe izitolo kodwa siwajike lawo makhono siwenze abe yinto ebonakalayo sinamakhono ahlukene njengoba ubaba uZungu okuyena osiphethe nosiholayo kulomcimbi esadlulisayo kubafowethu engingathanda ukubeka Nkosi yamakhosi lebandla lonke lamaNazaretha ukuthi akekho umuntu ofike nolwazi la bonke lezi insizwa sinazo la zifike zingakwazi ukuthunga ngiyosibona lamaphiliphi esiwanikeze mama ngathungwa izona lezi insizwa kona mathozi la ey'ngane esesithi baba bomphathi bangaphandle iplango leli elibasayo emnyango thina libaluleke kabi ngoba umqondo wethu usoshintshile sishintsha into endala senze into yintsha ngoba nathi sesiyibasha esasiyibona kuqala
umuntu awesibiza ngako sesiguqukile manje sesingabantwana abangcwele. Nkosi yamaNazaretha nebandla lonke sithe Nkosini kunomnikelo sizonikela la enkosini lebandla layo sizonikela inkedama zenkosi sizonikela abantwana bakho Nkosi abahluphekile sizonikela abantwana abashiwa ngabazali babo ngezifo lezi ezikhona sithi kubona abangenalo isenti lokuyothenga esitolo sizolana kanye nabo nalezi impahla esifika nazo ukuthi nezingane ezingenako ukujabula zikwazi ukuthokoza enkosini ukuthi nomphakathi wonke ogcwele la webandla sizozicelela ukuthi esakwenza siyashweleza kakhulu sifisa ukulekelelwa emkhulekeni yenu ukuthi silapha eWestville lisibeke emkhulekeni ukuthi ukushintsha kwethu kwempilo kube ukushintsha kwangempela kungabi ukukhohlisa nokwamanga. Nkosi yamaNazaretha silapha phambi kwakho namhlanje singaqala ukuza sinohlelo oluningi olude esisaya kulona sisungula lomcimbi wethu siqale enkosini yamangcolosi inkosi uBhengu ngonyaka ka2006 la sanikela khona impahla ezu2000 sadlula ngonyaka ka2008 saba esithiwa leThekwini ngaphansi kwasodolobha babumlaba lesanikelela khona inhlangano zabantwana ezasihlanu siyasathi-ke asikwenze lokho Nkosi yamakhosi size la kulokhu sasiphethe izinto eziningi njengoba seshilo ubaba ukuthi sisazobuya ngoSeptember la sizoletha khona oblanket abawu1000 kunye nokudla sikwenza futhi lokhu sengigoqa ukuthi siyazi ukuthi umkhulu wethu ubaba uMadiba ngomgqibelo ngosuku lakhe lokuzalwa so-ke izinto eziningi kaMadiba bayazenze ubesebenzela kakhulu abantwana namakhosikazi sithi-ke ukubona konke lokho sikwenzayo sithi utata Madiba ube nosuku oluhle lokuzalwa kwakho noba sedlulile kodwa thina sigcina nje leyo mzuzu engu67 ebibekiwe ukuthi kuba lento esisenza usenzele umphakathi ngalawa maziko Nkosi yamakhosi sithi bakwande nakunina nemkhuleko wenu inkosi inibusise. Siyabonga. Besicela ubaba uMabanga ezobeka ethinqambu elilodwa kwamabili. Amen. Nkosi yamakhosi abefundisi bonke abakhona abashumayeli nomkhandlu wonke olapha ebandleni lamaNazaretha kanye nebandla angiphinde futhi nginibingelele okwesibili njengoba eseke kwasho kade ngethula ukuthi ngubaba uMabanga ngimele empeleni okuyena mphathi wethu okuwumnumzane uMnama mina ngumphathi wejele nje ophethe lapha nakhona ijele okuthiwa i-medium A ngiphethe lona-ke ngakho-ke ungithumile-ke ubaba uMnama ukuthi angize la ngizoba kulo mcimbi ngimxolisele naye kakhulu ngoba bebiziwe kodwa akakwazanga ukuphumelela ngesimanga sokuthi unemsebenzi eminingi ayenzayo
osanda kukhuluma engandulela usekhulume wageqa amagula ekhuluma zonke izinto ukuthi umnyango wokuhlumelelisa kwezimilo nawo uma ngabe siwubuka singawubuki siwubukele phansi noma siwuncifele kodwa okukhulu kakhulu ukuthi njengoba umnyango wokuhlumelelisa kwezimilo uhlumelelisa zona vele imilo lokhu okwenzile ukuthi sithi sibabona laba abakhona la noma izingane zami lezi ezikhona la kuyizona ezithungile zenza yonke imisebenzi kukhona nokunye engakaboni ezidwebile zenza yonke into uphuma kuzona nanokufundiswa kwamakhono ngoba kunjalo ke baphuma sebeshintshile bengabanye abanye umnyango futhi wamajele noma umnyango wokuhlunyelelwa kwezimilo umsebenzi wawo omkhulu wokuthi ngoba isaga sesizulu sithi umuntu akalahlwa noma ngabe senzeni awukwazi ukumlahla umuntu ngoba awukho umgqomo kadoti la ulahla khona umuntu kodwa lo yamnyango umsebenzi wawo wokuthi uthi mangabe usumlungisile ebese umse emphakathini ngakho ke siyawucela umphakathi ukuthi mangabe befika laba bantu umphakathi ubamukele ngoba phela besuke mangabe sebefikile nje usuku umnyango wasikweza amajele usubonile ukuthi kufanele ukuthi baphume okunye kwesibili khona abantu abayibuza imibuzo ukuthi ngoba usibanibani begwethe iminyaka engama20 yini bese ephuma eqeda iminyaka elishumi wona lo mnyango umsebenzi wawo ukuthi uthi mangabe umkhipha umuntu umkhiphe ukwazi nina mphakathi ukumbona noma nenze ingcomo ukuthi hayi usibanibani impela usewumuntu ngakho ke mangabe nithi ukhipha kanjalo ukhipha mhlawumbe mayiseqede uhalf wesigwebo akwazi ukuthi aphume abesemphakathini ukuze ke umphakathi umamukele nawo umthathe njengomuntu njengoba vele kakadeni awukho umgqomo wokulahla umuntu ngakho ke lilonke lokho esebekwenzile nathi siphonsa kancane elwandle siphosa ukuthi labo bantu abantulayo abakwazi ukuthi ngalokho esikwenzile okuncane kuthiwa kubonga ngesizulu ubonga okuncane ubonga okukhulu ngakho ke senza kanjalo ukuthi noba kuncane kungako kodwa uthi umphakathi uthi siyabonga ngakho ke ubaba umnama uthumelele izinsizwa ukuthi zize la zizothi nje lokho okuncane esinikeza khona lesisinikeza khona bantu bakithi lokho okuncane kodwa esiphosa emphakathini ngakho ke mphathi wohlelo Nkosi yamakhosi ngalokhu sizothi nje nathi siphosa lokho okuncane emphakathini umphakathi usamukele kanjalo siqhubeke nempilo siyabonga mabanga singena ohlelweni olukhulu futhi ukwedlula ezinye ubaba uMonamo umphathi area commissioner waseWestville sasicele kuye ukuthi sifike ngolwesine la ebuhleni wathi ngithi mina esho ngomsombuluko ngithi mina kusasa ngolwesibili hambani nenkosini yamaNazaretha sathi umphathi area commissioner sinenkinga ngoba i-catering netende nezihlalo ngithi ngicela ukudlulisa lokho phambi kwesihlalo sasezulwini itende nezihlalo bese sikulungisela ulwesine ne-catering silungisela ulwesine uthi u-area commissioner mfana kaZungu nawe nkosikazi uzikhali uma niyenkosini yamaNazaretha akufuneki nihambe niphethe izihlalo namatende umsuthu njalo ubaba uMonamo uthi uma niyenkosini yamaNazaretha ningaphathi izihlalo ningaphathi itende ngoba uma nihlale ezihlalweni inkosi yamaNazaretha izohlala phi na uma ngabe nithi behlala ngaphansi kwetende amaNazaretha ayasonta ngaphansi kwetende na wathi angifuna itende hambani niyohlala phansi njengoba abaphathi bamehlezi phansi nama-Pentecost sathi baba area commissioner bese silungise catering wathi uma niyenkosini yamakhosi uShembe kuyayiwa umuntu esedlile suthi na sathi thina awusizama ukuthi kuma sesibuya mhlambe emini wathi ngani nina nizothi uma nibuya nibuye nisuthi ibusiso hayi ukudla
njengoba sila namhlanje uhlelo lonke silihlanganisa izolo nabafundisi nabavangeli kwanzima. Ngicela ke manje ukudlulisa lokhu okukhulu kakhulu. Insizwa lezi egqoke lo wambala kunesipho esihle kakhulu ezithena noma ngabe kuthiwa lesi siyonikwa abantu abahlwempu, kodwa kunesipho esicela ukuthi siye enkosini yamaNazaretha. Angazi sona siphi, kodwa ubaba umfundisi umthetho angazi kuphi. Sizobona ngoba sebenikwa. Amen. Suka ababoshwa umfundisi umthetho wathi mfana kaZungu ngeke kuphume iboshwa ziyakushembe eJudiya sagijima saya khona lezo boshwa sezaphuma zonke. Wathi singaphumanga sagula kwangazuthi siphethwe ingculaza sasidonsa iminyaka emide. Kwavesela kwathiwa lona kanikwe i-medical board. Wavesane wakhisha uthe efika ngaphandle wafika waphila wathi qinqi. Baba ingane zakho Nkosi ebeziphethe ebeyisuka nakho emuva emizweni enhliziyo zazo njengoba seshilo umshumayeli kaJehova uthi iboshwe zayifika eJudiya zaphuma zonke. Namanje nje bathi ngishike eqaleni ngathi uthando njalo uma uNkulunkulu umhle wasephakameni esesipha umthandazo esesicelela uyayethi labo basemajele uyacela uNkulunkulu bashemba bakukhiphe babuye semdindawonye nabo lapha enkonzweni. Labo ngababona ngamehlo sinabo la enkonzweni bafika futhi kimi sinabo ngababona ngamehlo ami. Nalabo ke sinethemba siyanethembisa futhi ushemba ngalikhuluma Sekuphela inkulumo kodwa akuvumi ngisukela ngoba naba abafowethu bafikile. Siyazicelela ke uNkulunkulu kaShembe kuphuwe igwebo ziphume lezi ngane zakithi zizodumisa uNkulunkulu wazo lapha ephakameni. Amatalente Simeze sibheke enkosini. uNkulunkulu wawukhokho bethu baba nazi indandana zakho sezifikile.
Sifike kubo ekhaya baba. Sicela ke Nkosi usibheke ngamahlo amahle asezulwini. Uthi Nkosi laba beonekhona ubathethelele. Siyakwazi uNkulunkulu oyingcwele ukuthi umthetheleli wezono. Sicela ke baba isikhathi sibe sincane kakhulu baphumele abantwana bakho bayadingeka lapha ekhaya kubo. Konke lokhu sikucela ngesandla somprofeti omkhulu Shembe manje kuze kube phakade. Amen. Kancane bantwana benkosi ake silalele nje kancane akuphelile bantwana basezulwini esize ngakho la sekusele nje kodwa ekuseni abebekhona ngengasho ukuthi leli bandla lamaNazaretha alikhulumeli indaba ukuthi kuseyibandla leprovince ibandla leli lomhlaba wonke naphesha kwelwandle. Ngakho-ke bonke abantu bayacela futhi ukuthi bafike kulo kube khona izinto ezinhle abalethela ibandla lamaNazaretha. Ngakho-ke into zamaNazaretha zimukelwa kuleli bandla into ezinhle. Amen. Ngiyacela ibandla ke lithi cwaka namba benyakaza phakathi lapho unyakaza hlala phansi impela lapho yonakala nxa wenza lokho mana nje thani ke cwaka sizawephetha sesiwephetha konke njengamanje sizolalela umphathi wakwa Absa ethula uhlelo lwakhe phambi kwenkosi yamakhosi. Siyophinde sihloniphe futhi bese kuqoqwa konke kanye kanye sekuphelele. Amen. Nakho ke okunye okufishane uthando likaNkulunkulu asesithande ngalo nje basihleli lapha ngaphakathi kuye. Uthi uyacela bafowethu laba abasivakashele kodwa namhla ngeke sibabize manje ngayibona sesibabiza ithi ngamaNazaretha la agqoke ingubo ezehlukile uthi ziboshwa kuphelile khona kuNkulunkulu abapha khona isibusiso bazawuma laphana nje ngasemnyango endlini kaNkulunkulu bese beza bese ngibanikeza lokho uNkulunkulu ade abaphe khona. Amen. Absa please. Ngena hlelweni. Baba Nkosi yamakhosi ibandla lamaNazaretha amahle amakhosi akhona kule ndawo nabakhokheli nabantu abakhulu nentsha egameni lenkampani yakwa Absa khona kuNdlunkulu eGoli ngiyanibingelela namhlanje. Igama lam ngusicelo amagopheni bathi ke xa sizithutha bathi owushe amabhaca owushe bakwaMjoli. Mina ngingu-general manager khona pha kwa-Absa. Kuthe ekuhambeni njengebhanga elikhulu
elijonge ukuthi bonke abantu abafuna ukuthuthuka nathi sifikelele kubo. Saze sakhangela ukuthi nathi masihlanganise nebandla elikhulu. Izingxoxo nokubonisana nabaholi bebandla zize zafikelela kule mini yanamhlanje xa iABSA izothula i-funeral scheme yase Nazareth Baptist Church eBuhleni. Lo ngumasingcwabane or umasingcwabisane ngizocela omnye usisi engihamba naye uMamntu ngamangqiba abeke nje amazwi ambalwana acacisa ukuthi uzawuthuthukisa njani ibandla lo masingcwabisane. Mangidlula apho ngingacacisa nje ukuthi mabe sixoxisana sihlanganisa le policy nabaholi bebandla baye basibonisa ukuthi ukuze ilunge le funeral plan fanele sazi amasiko ala ekhaya nemithetho nendlela isonto elihlonipha ngalo abangasekhoyo. Saze ke nathi ekuhlanganiseni le policy sazikhangela zonke ezo zinto sahlanganisa ipolicy esiqinisekile ukuthi amaNazaretha azoyithanda. Baze abafundisi basithuma futhi ukuthi sikhulumisane nabantu basemakhazeni ukuthi abangasekho belibandla banendlela abaphathwa ngayo khona babengena ngokubambisana ke nokusebenzisana kwekomiti emisiwe la ekhaya. Nathi sizimiselwe ukwenza njalo sikhulumisane nabo. Lizokuthi xa likhula ke inani labantu abathatha le policy sibe sesibonisana liya kubaba. Imbeko esayifumana khona mhla siqala ukuza khona la mina yangimangalisa. Hayi icheck le imali seyikuyi account zihamba kanjalo kulamalanga. Sibulela imbeko esayifumana kubaba mhla sangena la waza ngokwakhe ukuthi wachitha isikhathi sakhe wakhuluma nathi wasamkela. Waze ukusuka lapho wabiza umfundisi umthethwa nekomiti awayesebenza nayo ukuthi basibonise ukuthi ukusukela lo mini ukuza la sihambe njani. Kuyo lonto namhlanje sila nakubo abafundisi abakhulu ke ngiyabulela ngokungazenzisiyo ngesixhosa ngithi mazenethola. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kwaba kwa-ABSA
ukuba benze into ebonwa yibandla enhle benzela uNkulunkulu wethu kwamaNazaretha. Lokho kukuthuthuka kwamaNazaretha ibandla belishiwe emva kakhulu iminyaka eminingi kakhulu. Leli bandla lisele emuva libukelwa phansi. Namhla leli bandla siyawubona umphumela owashiwo inkosi yamaNazaretha ilanga lamalanga lathi ayikho into enhle emhlabeni ezawuba khona ngaphandle kobuNazaretha. Lesi siqubulo sethu maNazaretha esithi uShembe nokuNazaretha siqhamuke intweni ezinje kuze bachasiseleka abantu umhlaba wonke nasithi abanenge bachazeleka manje ukuthi sikhuluma ngani. Sibonga kakhulu. Sibonge kakhulu bakwahulumeni abavela eWestern. Sazi ukuthi singabonga sithini basibone ziphumelela zonke izinto ezishiwe inkosi yamaNazaretha. Le insizwa umfokazungu olapha uyena lo waginqa insizwa emhlophe phansi wathatha leso sihlalo esayehlula ngoba ibipha insizwa emhlophe ibipha uShembe. uShembe akabishelwa. Mawuya phambi kwaShembe ubuso ubenza bube buhle besmile ungabiphi ngoba uzokubuza athi ubiphele bani buso uyawa. Wamfokazungu wayesethi take it over khona lapho kwase kuba nje. Amazwi amafishane ke la ukubonga nje yonke lento siyabonga kakhulu. Kuneyingubo ezilapha emabhokisini ezizinkulungwane 2 ezakhiwe lezi insizwa isuke eWestville. Engizocela ukuthi la mabhokisi ziwathathe nabaphathi bami babamabanga besukume noma ngokutheleza inyama nakusavume kunjalo ke beze phambili nobaba uBhulabhula noma Mangcobo nalawa mabhokisi nezinsizwa bezodlulisa kumfundisi nakumvangeli abanikela ngakho enkosini yamaNazaretha. Ngicela insizwa ke beseza abaphathi amathoyiz nonika nazi ingane lokhu yilindile ngoba sesigocile. Amen.
Manazaretha ubunandi ngeke kuphele ubunandi ngobethu singamanazaretha wayishayisa itsheni wenze yonke into singamanazaretha ubunandi kakupheli kakhulukazi kwabancane intsha yebandla kakupheli phambili ngentsha yebandla phambili sengiyesaba ukuthi emva ngamakhetho hayi yesaba ukuthi emva ngamakhetho ngoba amakhetho aphambili ngcono ngithi nje phambili intsha phambili ekwenzeni into enhle intsha phambili ngenhlonipho phambili sethembelekeni intsha phambili Saphuma kakhulu. Hayi, kufanele sibe khona sibonakala. Sifuna ukutshela ukuthi saphelele ekhaya. Sale phansi nje baba. Mala anime nomnyakaza kancane siqede nokubala. Awunikeza lo mkhize la. Triple name 2.